Yambona umuntu wesifazana oneyinseka. Akanendaba. Noma ningamphikisa nibe baningi nibone ngathi anivumelani nento ayishoyo. Uyama into enayibonayo yena. Mayibona nje izinseka zakhe zihlale zikhona njalo. Akwala noma sanime esiqhingini nithi lo uyahlanya kodwa yena mayizwa lento ngoba unezinseka ame ekuthenini uyayivikela lento. Oh hey. Engabe kwenzakalani kulabantu okubalula nje ukuthi akuhushulwe izisu. Okubalula nje ukuthi ingane ayikhishwe. Zishona phi inseka? Zishona phi uvalo? Shona phi sihe? Kungani kini okwenza into ebhlungu kulula kangaka? Yazini. Ethi nginitshela leli qiniso. Ngiyanithembisa ngeke nilikhokhele enhloko. Awuguli wena. Hayi awuphethwe lutho hlukana nezinyanga, hlukana nabathandazi, hlukana nabaprofeti, hlukana na yonke lento ehambayo. Ufeyisana neqiniso ukuthi wena wadela amathumba akho, wadela inzalo yakho kumanje isesiqhingini ihleli bulawa amakhanza ubusuku nemini abadli abantwana bayakhala lezi inyembezi zabantwana abaphilayo ongabondli nalamathuna ongakazi ukwanakekela abuya ngawe. Isikhuni manje sibuya ngomkhwezeli. Awuguli wena. Hamba ufuna inzalo yakho, hamba ufuna la walahla khona ungokwakho okubuyisa ekhaya. Ungibaba wena. Wathandana noBhekthele ngokubaba wakhona wayeyinkosikazi wakhe berishi. uBhekthele wami wayekade erishi kubona abazali bakhe. Ngabona uba ngcono vane ngithandane naye khona engizakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole imali. Isizathu sakho zokuthandana noBenton uthola imali. Kodwa wangimithisa uBhekthele. Abe Ayasho neyami ingane yakhishwa. Shuthi uyayivuma uyayiphika la. Hayi yakhishwa yami bafingane. Anginangane mina. Nangoke ma. Uphika kanjani ingane yakho into ngoba uyayibona le ngane ifana nawe. Wena uvumela umthetho wabazali bakho. Kukho konke. Uthangenze njani? Ngakunikeza amaphilisi wanyamalala. Ingoba ngangafuni ukhipha ingane yakho. Okusho ukuthi uhambile wena waya ngaphandle. Wafike wenza izinto zakho. Usubona ukuthi ngcono futhi ubuye kumina uzosulela mina ngesisu. Hayi mfethu anginangane. ilaba kashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlonhle nophaphe ekhanda ehlala sezansi kulezi ifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika siyabengelela. Gama lami uKing Sichaka ngolapha kaLuqa lena ke iBlack Live TV. Sithokoze kakhulu abantu besibukele. Thina ke siza kuwe bukhoma la eThekwini. Anisimeme phela ko Cape Town, Eastern Cape, Free State. Kephi na kephi nani khona. Kodwa ke phela nifake yokuza. Ayibona lonto. Right. Igaba lohlelo ke libizwa ukuthi angimazi ubaba. Asingene kohlelweni sisi uthi sivakashele ubani ukhala ngani sabona sisi. Yebo. Ninjani? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona ubani lo? Unosihle lona wasematolweni. Oh, Dlangamandla. Yebo. Ngana kwethu sethu sibeke ke mntanami yini ekubeka la? Into engibeke lana. Mina ngakhuliswa uma and uma wami akakaze angichazele ngowami ubaba. Oh, okay. Mangimbuza ubaba kami kanti ukuphi because sengimdala nami phela manje ngikhulile. Ngiyabezwa abangane esikoleni bexoxa ukuthi bexoxa ngabo baba wabo nje into ezikanjalo kunje mina mangixoxa mangabe bengibuza ukuthi wena asikaze sikuve nje wena mngane usixoxela ngobaba wakho what happened ngithi mina I know mina owami ubaba uma ene futhi uma wami ubaba wami mina ngazi kanjalo mina ngikhule ngazi lokho asikho isidingo sokuthi hlabeni nanokeni ngigcizelani lokeni ngibuza into eningahlangene nazo nangu mina ubaba wami bathi ayikazi bekhona into enjalo because lokho ngi-understand ngisafunda e-primary sengiqala uqabuka emqondweni lokho ngichaza bafike bashe emakubo umuntu afike kumina esezongibuza ukuthi hayibo ibe khona yini into enjalo yazi ngoba ingane mazisancane zikhuluma noma yini ezikhuluma emakubo ezingiphatha kabi mina afike achaze kwakhona umntwana wangichazela okuthiwa uEmihle sure lo mntana lona wafika wazongibuza ukuthi hayibo sisi
uthini uzolo ngikuzwile nje masikhuluma indaba zabo baba wena wasuchaza ukuthi ubaba wakho uma wakho futhi aphinde aboma wakho into enjani because mina wami ubaba ubani owami umama ubani uyazi uma ngithe mangimchazela wasengitshela ukuthi hayi ayikazi bekhona which means mhlambe kumele uma akakhulume iqiniso ukuthi ubaba wami ubani. So wena mawumbuza nani yazwana mhlawumbe ukuphendula kahle noma niyalwa? Siyalwa nje kakhulu bhuti siyalwa. That's why into engizise lana ilokho ukuthi cela abandlane ngikhulumele noma ngendlela e-right nike ningibuze mhlawumbe nizoniphendula mhlawumbe ngoba mina ngikumntwana ngiyingane engazukwazi mhlawumbe ukungichazela into okuyiyona ngoba nakho mhlawumbe azi kahle bavela ngizumenza lutho ngikhulile manje kumele angichazele ukuthi ubaba wami ubani kwenzeka kanjani iyona into engilethe lana ukuthi cela usizo. Since wena lento uyifaka ekhanda usuqalile manje ukuyibheka ngelinye sekulimaza kangakanani ngathi ezifundweni zakho nokuqhubeka kwempilo? Hayi ngidimaze kakhulu because nake esikoleni bese ngingasakhona ukufunda njengangichaza nje ukuthi kusukela lento e-primary ka grade 4 yilapho kwaba nemibuzo ndingazi mhlawumbe babe nolwazi yini ababelwazi athi ababeloke bengibuza because imibuzo emayelana nobaba iqondana nami iqondana nami nothi nomunye umuntu. Hayi ngaya kwaya ngifike ekhaya ma ubaba wami ubani athi uma yeyi ungazongibuza leyo nto mina ubaba wakho ngakutshela ukuthi yimina futhi ngikukhuliswe yimina wena sikho isidingo sokuthi uzongibuza ngomuntu obona kahle ukuthi akekho futhi kwala awakakhulisanga ngisho ukukhulisa yebani athi mina hawo uma indaba engiphendula kabuhlungu kanjeni hayi ngiphindile ezikoleni kwaya kwaqhubha ngafunda ugrade 8 hayi nami ngabona ngoba esikoleni siyafunda ngalezi zinto lezi bayasitshela othisha ukuthi ubaba wakho kumele akukhulise ngalezi ndlela kumele umazi uma wakho kumele ubazi babakho hayi ngasese ngiya komunye uthisha ke mina lapha yana ngasese ngimchazela ukuthi angingizwila nje mani khuluma mina istory sikanjena mina sinobaba phakathi umama ngimbuza ungiphendula ngezakhe izindlela ezibhlungu futhi ezingihlumeza ezingiphatha kabi ezingilimaza kakhulu. Right ngiyakuzwa sisikodwa ke asingakhulumi konke ngoba mhlawumbe noma nayo neside lakho ufuna sizwe ngayo ukuthi uthini ngethemba lokuthi ke mhlawumbe usiphendula into eqondile. Singabekezela nje manje sizwe ukuthi yena uzothini ngokwakhe. Asambeni ke siyobheka ukuthi uma masimbiza uzophawula thina ngalolu daba oba ngathi lunzimana kakhulu. Alright siphinde sinamukeleke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi ubaba njengoba esishilo ukuthi eqaleni sizazocela ukuthi sithole umasiza ukuthi mhlawumbe yena lwakho udaba luthini yini ayaziyo ngalolu daba. Sibingelela sabona ma? Yebo njani. Sikhona njani? Yaphila. Ubani uma igama nasibonga? Uxolelo kaMaduna. Uxolelo kaMaduna. Okay. Uyamazi indodakazi lo wathi inhlanga ngehlo. Ndiyamazi. Umazi ingane yakho? Ingane yami. Okay. Sichazela uma uthi kungane la mhlambe uzozwa kancane uma kusho wena. Ha? Into engilethe la ngizocela ukwazi ubaba wami because mangabe ngikubuza awungiphenduli ngalendlela mina engicela ukuthi ngiphendule ngamanje ngizocela ngize ngazocela ubhuti ukuthi cela azangibuzela wena ukuthi kahle kwenzakalani phakathi kwakho nobaba ukuze kona ngatholakala kanjani because akekho ma umuntu okwekuthiwe ena uma wakhe ubaba wakhe phinde futhi uma wakhe kube uma wakhe ayikho ma into enjalo. Kodwa wena mangabe ngikubuza uyangithethisa ungithethisa ungisale uzofune nokungishaya mhlezi nima ngibuya ngitshela ukuthi esikoleni ingane ziyakhuluma esikoleni angisakhoni mina ukufunda ngendlela right bengifeyilana nokufeyila anginawo ngisho umatric manje ezinye ingane zino matric ngiyancama ukuhlala phansi ngenxa yokuthi ngiyahlekwa mina esikolweni kuthiwa ubaba wami kanti ubani. Yeah my story sikanjalo ubani antu baba wengane kungani ingane ngamazi baba? Unosihla kamazi baba wakhe mina ethi ubaba wakhe noma wena ubaba wakhe noma uNosihle ngangihambile ngawosebenza ngofuna umsebenzi ngixayekile ngokwasho ukuthi la bekade ngisebenza khona ngathandana noBhekte ngokubaba wakho wayeyinkosikazi wakhe berish uBhekten wami wayekade erish kubona abasadi bakhe ngabona uba ngcono fanele ngithandane naye khona engizakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole imali. Isizathu sakho zokuthandana noBenton uthola imali? One meet uBhekten. Abe
Hawu ma. Wangimithisa uBhektheni, ngithe sengimithi ngahamba. Ngabona ukuthi ngcono hambe ngekhaya, ngafike ngambikela ubaba wami ukuthi nginengxaki kanjena baba ngikhulelwe isisu saBhektheni. Ngokumanje ngicela ukungithulela lo daba ubaba waBhektheni. So wona ma uthi isizathu sokuthi ingane yakhe ingamazi ubaba wayo ukuthi nawe namahloni ukuthi lo baba othi ubaba wayo uBenton ingane encane even kunawe. Usho njalo. uBhektheni ndambona enemali urishiwa kulo. Mana ma mncane ngoba umbiza uBenton kunawe. Nca. Asize ngapha sisi. Uyayazi le ndaba uke wakutshela ngano mhlawumbe uyaqala ukizwa. Ngiyaqala ukuyizwa le ndaba ke mina eseyingethusa nokungethusa. That's why nje ngizela ngoba bengazi ukuthi nina niyakwazi ukhipha umuntu masekudlana uyakwazi ukhipha amaqiniso njengoba enjalo. Because mina bese ngicabanga nokuthi mhlawumbe ize le ndaba iziyofikelela emaphoyiseni ngase ngisho ukuthi no abantu abangangisiza yilaba. Yeah. Abantu ingaze ngoba nami ngiyamthanda uma ngifisa ukuthi mhlawumbe azagcina selala ejele kube ngingenababa ngizophinda ngihlupheke phezulu xakeke mina ngixakekile. Ngiqonga ngemali yegrant ngiphumile ngaphuma manje egrantini uma usephila ngo350 uhleli phasa akawuthola isikhathi esithupha amathuba omsebenzi akasekho manje uhlela akawuthola umsebenzi mangimbuza hayi uvela alwe nje alwe ngize angazi ukuthi kumele ngenze njani kodwa ngabona ukuthi no abantu abazongisiza yini la. Okay, kusho ukuthi mala sinaye lo bhodi okhuluma ngaye la. Mhlambe uyafisa ukuthi simbize sikhulume naye kuyasiza ukuthi kwenzakalani kahle kahle ukuze nina nobabili ngcine ningakwazi ukutshela lengane eqiniso ukuthi izalwa yini. Ngiyayizwa uside lawo sesifuna ukuzwa uside lakho uyavuma simbize. Hayi ngiyavuma simbize. Akukho okufihlayo ocabanga ukuthi uzokusho. Hayi akukho engikufihlayo. Ilokho nje. Ukuthi wona wathandana naye ngoba ufuna ijackpot. Yebo. We mamo igaxa zabantu besifazana eningizimu Afrika sambeni siyobheka ukuthi lo Ben10 lo ubhena bani kumanje asambeni. Okay, siphinde sinamukeleke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi ubaba. Isigabeni ke sethu esikhulume ngaso nizwile iqhaqa kayiningi. Sisingapha ufuna ubaba, ngapha uma uyincoma ngitsheni wathi lo Ben10 uyena msola ukuthi ubaba ngenxa ukuthi wayembona ngathi uhlafuna kusala. Sefikile ke ubhodi lo kuthiwa uBen10 nami ngiyabona ke uBen10 impela. Sawubona ubhodi. Yebo bhuti njani? Hayi sikhona njani ne? Ngaphila. Hayi ke. Yabona uBen10 baba khona oda umncane kakhulu. Right, igama ubhodi ba Hayi igama uNkululeko. Kuleko. Yebo. Sure. Sibonga. Sibonga nsukwini. Mfowethu. Uyamazi manga? Hayi cha ngimazi mama. Awumazi? Hayi. Hlobo nje. Hayi. Khona kancane athi ngiyamkhumbula kodwa nje hayi. Akuyena umuntu omjwayele. Akuyena umuntu engamjwayele. Ma? Uyibhudi labasikhuluma nga? Yena baba wengane. Abe Yena kanye. avula umqondo njengokufa. Uyamphika ngenxa yokuthi ubaba wami wayekubaba wakhe, ubaba wakhe wayichitha lona wathi cha angafuni ngenhlobo ukuthi ungithisile wakuthena emithisa umuntu omdalanga. Sure. Khona isitolo sinjalo bhuti osaziyo nokumithisa nawe nabazali nokureject. Hayi abo nje bhuti mina engizokusho mase kukonke. Kwakuyiphutha kuyo yonke lento ayenzeka. Hey lezo kakhulu kuyiphutha. Kwayiphutha ukuthi kube khona ukuthi mina sinaye size silale kwakuyiphutha. Nokuthi kuzobe khona umntwana kwakuyiphutha. Yeah. Man kuqale kanjani yonke lento le? Mhlawumbe ke sizwe lakho uyikhulumela wena kuze kufike la sekukhona. Hayi engakusho nje ukuthi kwenzeke ukuthi wayisebenza ekhaya. Sure. Kwenzeke ukuthi ke phela bengilokhu ngimbona nje yabo esebenza ekhaya enezinto enza izinto ezikhombisayo ukuthi vele uyangifensa vele. Khona vele into ayifunayo. Ngawungeke nawe uzuyeke amathanga ebomvu ethegebhu. Ngagcina kwenzekile lokho kwenzeka kuthina kwisobabili. Weza futhi azongitshela ukuthi ukhulelwe. Sure. Engakwenza mina ukuthi ngimnikeze amaphilisi ukuthi ngicela ukuthi ekhiphe isisu.
ngoba angiziboni mina ngubaba e-agini engikuyona. Number 2 akayona itype yami, ngine type yami mina. Okunye futhi okwenzeka ukuthi ekhaya nganikezwe izinto ezimbili. Sebelazi udaba lakhe. Nganikezwe izinto ezimbili ukuthi okokuqala kwenza kanjani ukuthi ngimithise umuntu omdala kunami. Kwenza kanjani ukuthi ngimithise umuntu ongekho kwi-level yami na kuse-level lasekhaya. Okwesibili ngakhethiswa ukuthi either ngikhetha ukuthi ngihambe naye nengane ngiyoqala impilo noma ngikhetha ukuthi ngihlale la emnothweni wasekhaya. Ngayithola ukuthi ngathi mase ngiyibuka mina ngibuka i-age engikuyona ngibuka umuntu engimkhulelisile ngabuka ikhaya lakithi ngabuthi ngcono ngihlale ekhaya ngoba le eyami naye ngeke vele izigcine ayikho nje ngeke izindawo. So nakini bayephasisa leyo ukuthi mnika amaphilisi ayikhiphi ingane. Bayephasisa leyo. Yeah. Then wamnika amaphilisi. Ngamnika amaphilisi. Wanyamalala. Amaphilisi ukuthi ukhiphe ingane. Iyo le ngane ongayikhipha. Yebo wanikeza amaphilisi. Ekubeni enikeza amaphilisi that decide ukuthi ngova ngikumsebenzi ngihambe. Noba ngikhipha ingane yami. Ukuze ngikwazi uba nokuchaza ukuthi baba ngengxenye ukuthi ngithi so Bhektheni lapho bekade ngisebenza khona. Ngithena sendibuya ndabuyela kuyena ngomkhombisa ingane ngoba ingane seyinhlupha ingane. Ithi ifuna ubaba wayo. Naye ingane kodwa ngaqale ngayitshela ukuthi mina ngubaba ngumama. Wacaca ukuthi ingane iyangihlupha ngoba seyithola indaba ngaphandle. Ngagcina ke sengihamba naye ingane sokuyoyiveze kubaba wayo. Uthi nangu ubaba wakho wayethanda ngikhiphe isisu. Okay. So but ngiyakuzwa la ukhuluma indaba ukuthi wena uthi wabonza ayona type yakhe akuyena umuntu ongasacrifice ngathi ushiya ekhaya. But eqaleni uncome ubuqhebhu bamathanga bese kwenze leyo ke wayikhohlwa wasikhathi nilala uthi mdala akayona type yakho. Wayekhumbula wasafala wondle ngane. Ekugcineni ukusuka imizwa le. Yabo. Kodwa nje engikushoyo mina ukuthi ngamnikeza amaphilisi, ngamnikeza i-choice ukuthi kumele enze njani. Isinqumo konke kwase kuyena. Mina ngayidlala yami indima ukuthi ngithi ngimneza ngaphezulu but nansi le ngane. Wawuthi ayikhishwa. Ayami yasho. Ayasho neyami ngane. Yakhishwa. Shuthi uyayivuma uyayiphika la. Hayi yakhishwa yami bafingane. Anginangane mina. Uphika kanjani ingane yakho inko ngoba uyayibona le ngane ifana nawe. Wena uvumela umthetho wabazali bakho. Kukho konke. Uthangenze njani? Ngakunikeza amaphilisi wanyamalala. Ingoba ngangafuni ukhipha ingane yakho. Okusho ukuthi uhambile wena waya ngaphandle. Wafike wenza izinto zakho. Usubona ukuthi ngcono futhi ubuye kumina uzosulela mina ngesisu. Hayi mfetha anginangane. Ayikho futhi mina yake ngiyoyivuma. Ayikho yonke into echazayo. Into echaza ayikho. Uchaza manje. Kukuwena ukuthi ngabe kuwe wazi kahle ukuthi ngikhulela usunikeza amaphilisi. Hayi wanikeza amaphilisi uthi ngakunika vele amaphilisi. Ngobe manje uyiphika kanjani ingane yakho? Ngoba uyayibona ingane ukuthi iyafana. Wayidecidela wena yithi wamuthi wena unyamalala anginangane ke. Ngathatha ukuthi decide lami lokuthi anyamalala ngihambe ngoba kungafuni ukhipha isisu. Khona abantu bazothini mfethu uma usuyibuka nawe lento. Uyangibona ukuthi ngimngakanani. Uyayibona nawe. Ukwazi ukuthi wena walala naye. Izinto ziyenzeka vele. Nezinto zenzeka phela uma sekondliwe ingane. Ayikwazi izinto kwenzeka makufanele kulalwe uncoma uqhebha amathanga kodwa mase kufanele ukuthi kondliwe ingane bese uthi izinto ziyenzeka. Why lezi zinto eqhamuka ngoba sefale kondliwe? Webhuti ngizoshiya igama elilodwa. Anginangane mina. Awunangane. Anginangane. Ayikho ingane engiyoyondla ayikho futhi engiyoyamukela mina. Ngeke ngilahlele okukhona okungekho mina. Wawakhipha amaphilisi uthi ngawakhipha uthi ikhishwe. Kodwa ngeke ngize ngilahlele okungekho. Okusho ukuthi lesibuye manje isivelaphi. Yiyo phela le othi ngikhiphe. Yiyo phela le. Awakwazi mfethu. Uphika kanjani lo? Akwazi. Hayi okusuthi ngikhambi ukubophisa phela. Uphika ingane ibona. Uyikona nongayikho. Uma usho kwakhe ubhuti ngala naye usho okwakhe ngikusho mina njengangize lana ngizele ukuthi umuntu akakhipha amaqiniso njengoba enjalo. Akakhipha amaqiniso njengoba enjalo ngoba mina ngizosuke sokubophisa musongena umuntu eje namphela ngiyamdinga ubaba. Ngiyamdinga nami ubaba. Wena baba manga ukuthi mhlawumbe ngokwakho ucela ukukhuluma iqiniso ngoba manje isitolo sakho angisizwa mina kahle ngempela
Hhayi angisizwa mina kade ukuthi wena watshela uma ukuthi akhiphe isisu kodwa vele wena usivumile uma uthi wena wafika nami ngimncane wazokuvezela wena. Kwenzakalani mina ngikhona vuma lento kuphela kwa ungalingi ulahlile uma ngecala ukuthi uyale ngiyavuma. Yabona manje angisenandleko mina ngimdala mangingaka. Ungikhulumisa wangigela amaphampasi. Kukhona isikhathi la uma akazama khona ukukhombisa ingane. Kukhona lapha azama khona kodwa kwacaca ukuthi ekhaya. Ukuthi akayibulalanga ngesikhathi uthona akayibulala. Wayekuvezela ukuthi akayibulalanga. Njoba sekuvela khona na manje nje yonke lento lenye imfinifa ayishoyo le. Wathini wena ngesikhathi ngizama ukuvezela oqala beside lokho? Ezama ungivezela wakhuluma nomndeni. Mina ekhaya bavumanga nokuthi ngize ngivele ngisondele. Bavele nabo basali ukuthi ekhiphe nabo. Yebo. Futhi ababoni kukhona ukudlelwana. So wena uphika wakho ukuthi awukwazi ukulahlela ubridge bakini ngenxa kama nengane yakho usho njalo. Yebo. Usameke ukuthi wena eyakho ingane yafa. Mina ake ngibe kanje bhuti lento engakusho manje kukho konke ukuthi yonke iyolungiswa umndeni. Wena ukho ndawo. Mina ngikho ndawo. Akubo umndeni olungisa zonke lezi inkinga. Ukhona yini umndeni mhlazana nilala so uthi ena into sesingabuyisa umndeni wawukhona yini umndeni mhlazana nilala wona umndeni wathi ngambolala noma hayi yazi wena useningqondo ezincane sakhuluma usungakhulu even namanje asike isidingo sokuthi ungathi ena umndeni wawukhona yini umndeni the time wena ulala nomali ivumelana ngokulala ubona amathanga nathi ubaba wakho yazi ukuthi wena uyakusebenzela lo mama lo ubaba wakho yazi usebenza akazange ukuthi uyangena ekamareni lakho alale nawe wena uvuma lo matype yakho nje ongitshela athi nje uvuma lokho lo shit lokuthi wena walala ngesangane ukwazana ukuthi unyale but asiyeke lapho ngoba cacitwe omncane ngenye indlela futhi awufuna nokwenza i-DNA at least. Hayi ayikho i-DNA ngizoyenza umndeni oyilungisa lento. Which means uyazi phela wawungafuna i-DNA angithi nemali yerish kini zama imali ye-DNA ukhulume nabantu bakini nenze i-DNA mina ngizithola mina ukuthi kahle kahle into yami ithini ngoba vele even noba ngingaya emaphoyiseni ngoba ningayaphi phiphi into izothini ngobe kwenzeke i-DNA test mina ngicela lokho. Sure. Mana ke lakho lokugcina ngoba nanga ubhuti engathi hayi uyayichitha kayi ngenje indaba ukuthi athi uyavuma namanje ngani ngicabanga ukuthi kwenziwe njani manje uthi akwenziwe i-DNA noma nawe uyayivuma lethi umndeni mhlangana kube yiwona ufuna uqiniso. Ngibona ukuthi akukhange kothathwa amagazi. Okay. Bonakala ukuthi ingane asiyona yini yakhe ngempela njengoba AP kanje. Okay. Akothathwa amagazi. Because vele bhuta omndini awuna DNA awuzukwazi ukutesta umlomo phela ayikho into ezolungiseka ngomlomo mase kunje uyamuzwa lo muntu ukuthi uthini akafuma noma sengingenazo indleko hayi akwenza i-DNA nje nakendeni vele izakhulunywa kodwa ikhulumele ekuthenini egcineni isiphetho sayo ukuthi kwenziwe i-DNA test ngihlazeke ngihlambalazekile. Elakho bhuti lokugcina wena nomndeni wakho ni kanjani njengamanje since kwenzeka lento usondele eduze kwakho? Umndeni wami yonke into right. Right. Yes, right nomndeni wami. Into engaxova lento ukuthi bazi ukuthi lengane babithi isaphila. Yona into eyaxova leyo. Yonke isabayo. Kodwa ke egcina usuku ayikho into esengayenza izinto nje basezinje. Usasho namanje ukuthi wona ufuna uhlale phansi uyilungise. Wona ufuna uhlale phansi uyilungisa lento. Ngelinye ilanga bhuti yoba indoda ukhulu kusasa uzoba nendodakazi naye izomithisa kweminye yemizi. Kuyoba kuhlungu satshe uyibona iyondla ingane ubaba engamazi noma ekhona kodwa ephike ehlaba inhlali njenganawo because lento yama-types ingenza kwethu iy'nkinga ngoba ivuka uma ngabe sekonakele makuse kahle ayivuki njengoba nawe walala ungayiboni ukuthi ubone ukuthi akuyona i-type yakho kodwa walala mase kunengane usuyakhumbula ukuthi akuyona i-type yakho uyayibona lento ukuthi ihamba kanjani. Ngiyayibona. But-ke angikho ndawo wena wazi udla idlaba likaPondo kanza kwethu ake ngizwe comment section maniphawula na lezothini ngalolu daba thina siliyeka la siyalulaxaza. Bye bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life TV?